Uyaphinda ngiyambingelela manazarete amahle enkosini. Inkonzo ebisiphathelwe umfundisi wavusa ekuseni ibithi ayikhuluma bethi mina nguNkulunkulu. Kepha ngithola ukuthi khona umnumzane oyilungayo le ndaba uthi ngibiza kanjani ngoNkulunkulu. Cala umfundisi mavusa uthi uNkulunkulu ebona imisebenzi engenziwa umuntu eziwa uNkulunkulu. Unjalo ke ukuhlubuka amaNazaretha njalo ushobe mayikhuluma uyaphikiswa ngoba phela wena ukuthi uyazi. Kodwa uma libandla lakho unokwazi nokuqonda ngaphandle kwaShembe. Mina le ndaba kaNkulunkulu ayikali kumina ukuthi ushebe uNkulunkulu. Kishabele ubazi ukuthi ushebe uNkulunkulu. Odi wala ufuna ukuthakatha ngabe bayazi ushebe uNkulunkulu. Angazi ukuthi thina ke bantu siphisa ngale yipi ukuthi ushebe uNkulunkulu. Awungifundele u50 Ntombela emthandazweni weSabatha eyishwele wena ushebe uThu uNkulunkulu. Sithatha nomhlaba lezolala emile omunye la mphendula kanje nathi noma niphuma emazweni onke aphansi kwezulu nilethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasephakameni. Imake Ntombela. Imuphi uNkulunkulu wakwabonakala emzini wasephakameni? Ngaphandle kwaMkhulilanga. Imuphi uNkulunkulu wakwabonakala nowayemukela iminikelo kwakuyimuphi lo uNkulunkulu? Akusho mina ngathi mina ngizalwa uNkulunkulu ngisho into eyiqhamuka leyo la iqhamuka khona uNazaretha. Manje ke uba ngitsheli uthatha libandla lakithi bese udlalisa namayaba leli bandla lizimele. Uthi ngokuhamba libandla ngaba silifundi iBhayibheli senzela abantu abondisisa empini. Thina ngokomkhulu wayibhala wayaphelela nje lencwadi ethi isabelelo. Usemakhosi. Benomkhulu la uphelele la. Yasibezwe. Ufunda ukuthi iBhayibheli sisenzela abantu. Le ncwadi lengiphethe yabhalwa ubaba omkhulu nomkhulu la. iBhayibheli asilazi labhalwa ubaba. Usemakhosi. Sizenzela nje ufunda iBhayibheli. Uyasenzela abasivakashele. Uphinde Ntombela ungifundele la. Hayi. Isabelelo
84 Bheka verse ayuthindi suwe mambi ihlale verse 1 ufunde ungayihlabelile Isibelelo 84 Dalwezi nomhlaba yinhle kangaka Inhle kangaka inkosi yethu muhle kangaka usimakade Muhle kangaka usimakade kanti inhle kangaka inkosi yamaNazaretha Akukhuluma ngoNkulunkulu engabonwa nomhlaba Kuthiwa muhle kangaka usimakade usimakade uNkulunkulu kanti inhle kangaka inkosi yamaNazaretha inkosi yamaNazaretha mina Ujoba lentobela ubesiya ku verse 3 kanti muhle kangaka uNkulunkulu wethu kanti muhle kangaka uNkulunkulu wethu muhle nanxa esukuma muhle lanxa esukuma nike nimbona omunye uNkulunkulu esukuma nike nimbona omunye uNkulunkulu esukuma ujo ngona nibona unyazi esukuma la Echoboza izitha zethu nami ngishaba Yobuyaphi umuntu ohlubukile noma ewahlubukile kuleyo ndawo ube sebheka leyo ndawo esiba isitha kuyena wamale verse Akade ngibheka le ndaba manazele Ushembe mayikhulu ukuthi Ushembe mayithi ukhubuka wena mfana Ophithi makayawo kwembini yena uyacela Ushembe ngicela noma ngihlubuka kodwa Unkulunkulu emzuzwini yokugcina ngilazi ukuthi igama lakho ngihloniphe so phela abaningi bahlubuka baningi abantu abahlubuka maye sehlubukile umuntu la ubeselwa naleli bandla mina ke ziningi izitha zami engingaqabene nazo kodwa zona ngicabene nami Icala lami linye Ude inqole ngihamba ngayo iyagijima iyahamba manje ayijafa into emile jafa lihambayo Emile ke bayazi abazithi kuziwa kanjani yebo Mina angazi ngiyabona mina angazi ngesingisathi ngizazi ngila phamwenu Kepha ngoba ngangizalwe ngivele ngizoba phamwenu nayo imile phamwenu amen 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 manje ngeke kumsize ngalutho umuntu ukushuma uyabona mawushumayela uyokhanda abantu ungafaka abantu emseleni ohamba amazashona ekwalasha mina uyabona mina ngima napha inhlamba kodwa lo ngiyakwazi ayinamathela inhlamba kodwa ungicazula ukuthi indoda indala Ushembe-uPhelele-Channel yeah bese mayisisuthi yeah ikhwele phezu kwami yeah dala angimazi lo baba akangazi kodwa ngendlela sengijwayele ngayo kwathi siyazana Ushembe solila ayisekuphethile into embi ke kimi amaNazaretha ngoba lento esikhuluma la akekho yena la kodwa ngizothola useyazi amaNazaretha umsana ubamaqoki
ake nikhona ngeqiniso ngabingo emhlophe ekholiwe ingaphansi lapho alikholiwe uzosonto nakaze sonto nazoxoshela wena ayizizocela ukuphila uyabona nje uyeza uJanuary nama ngisuke ngasho ukuthi wenzani mina ningaya emphansi ningaya umgagula straight umfethu uvulile ningaya kubaliphinda ningaya kusizwe kodwa ukuza kwenu mina yinini nikhethela ukuza kumina nabo ukuthi lapho ngena khona ke uzangitshela umuntu ujele uyasebenza mina ngangizange ngisebenze nje mina ngangidalelwe ukuthi ngibe phambi kwenu hayi ukuthi ngiwasebenza akufundele ufunde ukuthi ufundela ifundele lento engiyona la madoda ngabe ngifundisa abazali benu njengoba nina hlayisile seyintsha anifundele ukuphatha leli bandla kodwa nifundela ukuphatha imizeyisho ngaphikisa omunye umuntu wayebiza kumina sengiyimilekela esikalweni kade sebenza kahle lo muntu esebenza kahulumeni sepensionile useyiqedile imali seza kumina uphethe ijazi wafu ngala yingo yafu ngala libombo uthi manje ucela ngibusele ijazi lakhe ufuna ukuthandazela abantu sengithi mina kuyena uyazi wena uzoyishayisa ngabantu okushaya abantu bayabathandazela ungasasebenza bathandazela babona abantu nawo uNkulunkulu manje basebenza uqalo ibhizinisi elisha manje ukuthandazela abantu okushaya abantu wahamba nejazi lakaphilanga wabuya kodwa lokho wayenesipho sokuthandazela bayafanele bathandazela abantu engabaphemishini bona abantu nesiphiwo beze njalo-ke osomathuba kanti leli bandla-ke uyazi thina bakwaShembe kungcono mhlawumbe wethu ngoba wethu ngekade ngibala abafowethu nobaba waprofita ukuthi yofika isanda wovela khona abaShembe abaningi nami ngikumunyola abaShembe abaningi kodwa kwasekuba khona-ke impendulo ekithi okuyena yena obonakala ngokulandela amakhosi amen manje angazi ukuthi ngidle bani ini kabani kanti futhi bayasha abanikazi baleli bandla bathi kuyofa Shembe kuhlale Shembe kufe Shembe kuhlale angazi baseqonqosisa ukuthi sokwenze njani ngithi bangcole bakithi lapho ngoba saprofethwa kuthiwa kwethu isanda lokhovela khona oShembe abaningi saprofethwa thi angazi ke laba sebaqhamuka ama-offside ukuthi kwenze njani mayengcolo-ke noma uqhamuka offside-ke ungali nami ngoba mina ngijeni wena i-original wangempela mina ungangilibazisi ayina sitha sami
uzwisisa. Ngiyafisa-ke ukuthi bonke abantu abakhona-ke la nabazivakashele abeze ngey'nsizi ney'nhlupheko ey'hlukahlukene engathi bantu babephuma la bafuna sengiyibonile le empumelelweni. Anikahleni maNazaretha. Manithi Ushembe unezulu lakhe ngisemchaza ukuthini. Manje Ushembe njengoba nezulu lakhe ubani yena ngempela? Unkulunkulu. Unezulu ubani? Unkulunkulu. Phela mina mangithi uNkulunkulu kukhona ethiwa yini labantu laba abazokuhloza izinto bathi ayikho lento ngishoyo. Kodwa mina ngizophinda ngithi Ushembe uNkulunkulu. Amen. Awu. Akekho mina. Uzibone ukuthi Ushembe uNkulunkulu ngesinye isikhathi kwathi sekonakele emhlabeni. Ulwandle lingena ethini lapha. Selibadla bebuko. Babe khona ababhishophi. Uzophika njalo. Babe khona befundisa inkonzo. Hayi. Babe ngeke. Baya lapho elwandle bayothandaza. Bethandazela ukuthi manje bacela uNkulunkulu alihlehlise ulwandle. Wena uselidla-ke nabelungu wena amabhilidi lapha. Kwase kuvela umvelayo. Ayikho indaba engenalo iNazaretha. Amen. Kwasethi yini indaba ningayi kulo baba okuthiwa ulapha ePhakameni. Ngokuyazenza imanga nemangaliso. Base beya-ke ePhakameni bafica ubaba omkhulu. Base bebuka udaba belungu ukuthi cha nayo inkinga bo. Manje nani selingena phakathi seludla bonke abantu. Siyacela-ke Shembe ukuthi uzusisiza. Kwasethi hambani ngizonifica. uJesu wahamba phezulu lwandle kodwa Ushembe akazange ahambe uhamba kulona okhuluma nalo wathi ahlehla. Ekhuluma namanzi awahlehla amanzi. Esefikile khona lapha. Ahlehla amanzi amlalela. Sizothi ubanike umuntu owazi ukuhlehisa ulwandle luye lapha ya. Lala libekwe khona isihlehla sikubeka ngala singobaba. Sizothi ubanike lo muntu. Sizothi umfundisi. Sizothi umbhishophi. Abuye. Ngaze simone. Cha uNkulunkulu. Nje umhlaba lo kwadabu akekho umuntu owahlehlisa ulwandle waba mkhulu kuphela. Naphesheya akazehlehlisa umuntu ulwandle. Phela indonesha. Waba mkhulu kuphela nje uGombela owazi ukuhlehlisa ulwandle laselingasafuni lutho. Wasekhuluma nalo. Lamlalela lamuzwa lahletha la libe athi alime khona. Thina siyahluleka ukukholo. Sibabele into kaHlebe bese siyenza ithu. Uhlaleleni
abanye bayisho ngendlela bathi bathi banengilosi sithi uhlalelini thina sithi uhlalelini kusizana Yebo Nkosi. uzisola wedwa wesihlobo sethu uma wasukusizana Ayish. Hlaleleni siza. ukuhlakanipha kuyaphela uhambe wayazi yonke lemkhubo yozwa abantu uthi wena uthi lento yile kanti lento yile Ayish. Unisport. uyazi mina nginecala engingalazi lokuthi umuntu avela ngibuke engangazi angone 14 bese ngizonda Kendo bengathi nama ngiyazi ngiyikhombe nje mangihlangana naye Fosoza TikTok. Fosoza. Hayi, sikathele. Phelile. Hayi, sikathele. kodwa mina ngiyitshela ukuthi hayi ungasabi base bancane laba nginabo kusezinqwaba ukhona isikhathi yabona lezi ngane zakithi eziphuzayo hayi ngoba iphuzo lozaqalekiswa cha iqalekiswanga hayi ngoba iduma ukuthi iqalekiswa ayiqalekiswanga mina ngeke ngishintshe into engishintshile yinye ishintshe umNazaretha ingubo yabashumayeli ngoba bese ngababonakala abashumayeli abanye abantu bebehopha abantu bekubekisa abashumayeli ngase ngithi ayibe lokho iyona into engishintshile leyo kodwa ngizamba la kuhamba khona babamkhulu Shintsha mnikazi. yabona le ngane zakithi bayivuza utshwala umkhulu ilanga uthi njengoba lezi ngane zami ziphuza utshwala hayi ngoba ziphuza ngoba zimthanda nina maNazaretha manifika kumina nicela ukuye kutshwala ke ngithatha utshwala kukunike le ngane zami ngoba ngiyazi le ngane zami mayihamba emhlabeni zinendawo ezulwini Amen. Awukosi amakhosi njalo Nkosi. Hayi njalo. Ngazijikise. uthi mawucela into ethize ngiyithathe mina ngiyiphose le ngane zami Amen. bese uphumelela wena izona le ngane ngiyazazi mina ukuthi zinendawo ezulwini izulu la kubo lezi ngane Amen. Now Abraham. God cheat. ningayibizi ngamagama amayiphuzo niyibize ngey'dawo akuzona iy'dawo lezi eqinisweni ngibona amakhosana lawo aleli bandla ningavumi maNazaretha ake ngisho lokhu Ukuthola semzimba kwasuka etiholoze ehlathini waqhokela phezulu yetshe ebona ugombela wasekhuluma uMtiholoze wathi inhliziyo zethu zingavakavaka ngabe siyakholwa ngoba simbonile uThixo yini uThixo akusonkulunkulu uThixo Into ngazibone imfakabili nikhona nithila ifuna ukubona into ubala nje iphikisa Mnikazi. yabona futhi mawuhlubona ibandla khona lesibelo singashembe ngoba wena usenalo ugcobo ngashembe uyifunela kwakho njengoqala ungalwi nathi ulo ngathi ngifala kithi Mayithini ubaba mkhulu bayithi kuhamba shembe kuhlale shembe ngabe bashembe kuhlale shembe ngeke ifane yakho Phela nathi ifalethe sabelwa lona emazulwini Elingapheli uhambe usuka phakathi kwezulwini Abasho bathi ushembe bayo usuka la beyofika nje. Ayisana. ukuthi ngiphatheka kabi nje ukuthi umuntu yena uthi wafuna
kodwa wayengafundeli mina angadlali ngama ngilona ithoyisi mina futhi mina ngisuweli muntu uyabona futhi mawuyikholwa ngeke ungitshele ukuthi uyikholwa wena usazonda omunye umuntu umzonda ongamazi angazi phela mina lo muntu ongisondayo yabona uvukile mayiphethe inkoza akandifake nami igama uba uphinda mayiphethe inkoza akandifake nami igama usizo mayiphethe inkoza akandifake nami igama ngoba sinegazi likaShembe thina sabandawonye ngena-ke wena nesibongo sakho uzobe usushumela ngami engabe ushumayela ngoJesu ushumayela ngami nje uyangisaba ngoba into eshunyelwa ngalo yoJohane usho ukuthi nami ngithatha ngibuya phezulu njengoJohane njalo yakushumayele phela ngento ungayisabi yabona umlimi ayishumayela nami angizenzanga ngabona sekunje ngacuma ngahlala Ushembe kusuke ushembe ngezinto ezibonakalayo ngemisebenzi Nkosi yamakhosi uyabona njengoba ngifike la baningi sebefikile bezobonga athi umuntu wafika kulo mhlangano wethu udlule wacela into ethize namhlanje uzobonga athi so ngikhuluma nje ngoba umbani ufike la neyithole ezifo wathi uzobonga wafika kumina wacela kulo mhlanganiso sila wacela ukuthi umsebenzi wakhe uphumelele uthi uyabona umsebenzi wakhe uyahamba angisona mina isithixo ngoNkulunkulu ngempela ukuze ubone ukuthi ngile into engiyona yabona ngibheke kanje la mangase ngiphume yedolobheni Emelo ngathi ngibeke isihlalo sami abantu abangaphezulu 200 labesele khona phambi kwami athi yamlandela futhi bathi ngiyabuka mfana wakhosi yamlandela awukayeke ngiyacela ke maNazaretha kele imtshele lo mnumzane Tayibo Izomthatha ke dala. Ayeke lento ayenzayo. Bazomshaya. Labe bayithanga. Bazomshaya. Usukuzi. Akulula ukwenza lento kaShembe. Fundela. Ungena wakaShembe. Uthi umkhulila ngalelinye ilanga sebefikile esandokuhlala isitali sebefikile uGalajana bathi ayi ubaba wakho asazi noma mhlambe usazokwenza njengoba bathi senza nobaba wakho siyabuza umkhulu uthi yini abeniyenza nobaba bathi besibala naye iminikelo uthi umkhulu benibala naye iminikelo bengakwazi noyibalela bathi cha besibala naye iminikelo uthi umkhulu cha angizuyibala iminikelo nani mina ukuphela manje hluleka ukukholwa kuleli bandla lika baba mkhulu hambani uvula amabandla ino Ya. Kodwa waqoshamisa. mawucabanga igama zokubiza ngalo uhlelo ubiza ngegama lonkosikazi wakho Yebo. Adlapelela. Angiqoshamisa impela. Mawu uthembekile ngoba uthembekile ibandla lakho
Marozi wombiza marozi. Yengaye umuntu engaphumula kuNazaretha uthi akaphumi ngani. Ngoba igama eNazaretha ayigama lababamkhulu. Kanti khona into yathi abantu uthi umfundisi ephethe inkonzo. Uthi ngesikhathi samkhulilanga babizane nomkhulu inyanga yezulu bahlale bobabili. Uthi mabe discuss ngento ezithize babebona sekusondela into eyisintana mhlambe nabefundisa abanye bese beyashintsha ulimi bakhuluma isingisi. Babelo bakhuluma isingisi bangabe basezwe abafundisi bebani. Baze bayiqeda into abayikhulumayo. Manje uhambe isikhathi wasekuhlala umkhulu inyanga yezulu. Sayibachazela abefundisa abekhona leso sikhathi. Yathi yona umphethu wembenge. Ngoba abefundisiwe abantu yangeyaye ukukhuluma isingisi yabona mayikhuluma isingisi bazoyizwa ukuthi qondile. Yathi mina ngikumphethu wembenge. Sule siqondile. Phelele ngakimi. Akukho. Yona kali indaba. Phelele kimi. Begijima. Behlangana. Bethi nemizulu uthe yena umphethu wembenge. Ukufuthi-ke mayihamba. Sesiyekukana. Sibe yi-7. Siyongena egumbini. Kuyophuma sekuphuma yedwa. Yena kwehuli bathi cha wengasho njalo. Nasho ukufunda ulimi lasezulwini. Wathi yena-ke owayigcotshiwe osesele emhlabeni. Yebo. Useyabona pheze njani makuqhubekela. Abaningi abefundisi bahluka isikhathi bayaphela umoya. Kanti uhlele nenkulumo fanele umazi uhlele njengoseya nje uqonda ukuthi. Ungabe usukuthatha lo wena ukuhlanekezela. Abaningi abefundisi bahluka lapho. Basebenza nje babuthingo. Beyihudula. Ngoba abefundisi yahluka. Ubefundisi nisekona. Niyathandana nje. Kasa ngibuza nina esihamba nani niyathandana nje. Ashala iduzo fast. Ubefundisi. Ashala iduzo. Nafuja ukuza kathathu ukuqhudeke ngakani. Ubefundisi endaba niyathandana nje. Hayi kukhuluma iqiniso niyathandana. Yebo. Ngizathu uthe kumbini kwabo uphuma bangaki njengoba bengazi bani bayibona la ngene kumbini. Bala lo athi. Hayi inkosi imbusise manisathandana befundisi. Ngiyathanda mina nithandane. Yebo lo bobabili ngekho. Sana ikhanda ikhanda. Nisebona inkozweni. Esibengele izwi lalapha. Empumalanga ukuthi silikhumbule sihamba namaNazaretha asekhini. Ngoba phela uma uyafika uhlamba ezweni lethu. Ujabula umuntu ekhona phansi komthuzi welanga. Ngoba uhlamba ufika nazo zonke izinto, uhlamba ufika nemvula. Uthi ufika izwe lokusile bese ufika nemvula. Amen. Ujabula isihlahla, ujabula inkomo, ujabula umuntu. Okay. Ngoba uhlamba ungumthokozisi, uhlamba ungumphilisi, uyayiphilisa into esemhlabeni. Amen. Ufika nokuphila. Amen. Futhi uhlamba ubaqaqela inkinga abantu emhlabeni abanazo. Njengoba ufike nje basazolika nje insizwe zabo neyinkinga zabo. Bese uhlamba bapha lo bayabapha khona. Baphinde emakhaya sebethokozile. Musa. Musa. Zelebe. Angazi-ke. Musa. Ngoba umhlaba ufuna uhlembe, abaphakathi la esontweni bafuna ukuphumela ngaphandle. Hayi. Angazi baxoxa yini ayaxoxa ukungcwele yini. Amasila asebephelele.
ngelanga ngesamakhosi kuphelele. Uyahamba isikhathi sisekhona. Ayikho inqola ngaphandle kwale. Ayikho nazo. Ngifundela umfundisi Petro Kala 2. Yani mema Kondani. bafethu verse 1 yakufo yani mema ngakho lahlani ububi bonke nobuqili bonke nokuzenzisa nomhawu
nomhawu nokuhleba konke nokuhleba konke njengezingane isanda kuzalwa njengezingane ezisanda kuzalwa langazelana ubisi olungumoya olungenonobokana okonakala langazelelani ubisi olungokomoya ongena konakala kuze nikhule ngalo ukuze kube ngokusindiswa kuze nikhule ngalo kube nokusindiswa uma seninambithile nezwa ukuthi inkosi imnene uma seninambithile nezwa ukuthi inkosi imnene sondelani kuyo itshe eliphilileyo elinqatshwe ngabantu kepha uNkulunkulu likhethile ligugu kepha uNkulunkulu likhethekile ligugu Ngiyabonga abacwenza kepha uNkulunkulu likhethekile ligugu Ngabe washubonga ngendlela ongabonanga ngayo uyizokhetha inkosi mhlambe sewuthethelela ungahamba ukhuluma ngathi ezintweni lezi ngoba phela inkonzo suke ushumayeza abantu wakha abantu isikhathi sokuthi ukhuluma ngomunye umuntu ongamazi uyilimaza wena umphefumulo Nazaretha ngena njengoba ngilani la ngiyanicela uthi zinayona into kababa mkhulu bathini kahle ifalile lokuphila umkhulu uyilanga wayethi ningamgcobi Ushembe ngoba manigeza uyosuka Ushembe anomphuza ni ayangena phakathi ezibilini zenhliziyo zenu ukuze nihlale njalo noShembe labantu abahlubukayo bayamgcoba Ushembe mase begeza bese yasuka Ushembe bese beyahlubuka Nkosi kanti ube bamphuza ongena ngaphansi ezibili zenhliziyo kabayazi Ushembe yini Ushembe akaphikiswa Wawuphikisa Ushembe usuhlubukile Ushembe ayikhuluma inkohliso kokuqala nje Yabona Ushembe mayethi wena mfana uyohlubwa ngelanga elithize usuke ngakhuluma iphutha kale wena uyohlubwa ngempela mina ngikhulela ekhaya kukhona amadoda abanezibongo sengikho isibongo sale ndoda eyantshontsha isibindi Olive yatshontsha noma isibindi kwathi webuza umkhulu wathi isibindi sale nkomo siphi wathi ibingenaso isibindi inkomo enjani libingenaso isibindi wasemshiya kanjalo Ushembe banayo indaba yokunaka into engazacile wasethi uyabona ode isibindi sami uyohlafuna unomphele uyoze ahambe emhlabeni na phela ngificile leyo nto ihlafuna mina sahlala nobaba ngale eParliament yayizivakashela eParliament ngale ekhaya yayifike leyo ndoda ngoba yahlala la eParliament yayithi mayisihlafuna bese kuqudu bese yathimsela ayisethi ubaba wayehlekisa baba wami wathi wemduduza la into iqudu kuba lapho wathi uyaqala lento ngoba uyashaka kuqudu zeyafeka waqalekisa Ushembe ayikhuluma inkohliso yabona manje uzoqhubwa nje Ushembe ogijima uyocela ngo5 rand ukuthi Ushembe
noma ngishukumekeze kodwa ngingalahleki kuwena. Ngoba mina ngiyazi ngila ingxenye yami ayikho la. Bayasinda abanye ngamlila besinda khona. Ngihlupheke wena la emhlabeni. Ngoba mina nginayo indawo le kwelizayo. Amen. Mina ngobe sengenze njani ngawe? Ngokuthi Ushembe ubabheke ukuthi awenzanga lutho yini wakho nokuncane owenza uhle makuthola ukuthi akukho wakwenza ukuhle ukudelela emhlabeni bese uyayibona indlela yakho. Ngelinye ilanga khona omunye umfana athi ke iswane ezikoleni la wakhona ngakithi lenana sekufika omunye umuntu ogcozayo omunye umfana ufunda isikole bobabili othi hayi mina inkosi yenu yandiza esho baba mkhulu uhleko bahleka abangani bakhe la awu Ushembe wandiza undizaphi uyakhomba la ndiza khona wahamba isikhathi eningaba umuntu Ushembe abantu abami. Amen. Ngoba ayikho inqaba yiyo lethela. Uhamba ufuna imithi ungasindi uzosindela ekhaya. Amen. Uthenga elinye ilanga awulomfana nangu lo okuthiwa inkosi yakhe yandiza usesendweni awusiyambona lo mfana naye lumgabhile usisi useyasho lo awubona usula uthi lo munye uyahleba lo munye lo wathi uhleba wandiza uthi awubethu kahle mfowethu phela sana siyeke lo munye hayi ngiyeleni wangcona ngabo ukuthi uhleba wandiza. Yeah. Wazi wakhuza inhla yesinto sasimi yapha ningabokhuza siwelungisa umuntu Funa sibakhumbuze impela futhi ungamenzi Ushembe into yokudlala impela la bese into zokudlala sitsonto kanzima kaptini kwakhona into eyosula bonke abasemhlabeni esidinga Ushembe kuwena uyobonakala ke ebuhleni ngalelo langa senimbethi lokusuka uhamba ucasha la yakubona isigcona esikoleni ngiyancenga amaNazaretha nabafikayo bayazi lenkolo la ekhaya ungafika umuntu yaba ngokushela ahambe sihamba ngenyawo zakhe ekhaya bona ukuphila afike enosizi acela umsebenzi abuye sezobona ukuthi umsebenzi awuthola Nkosi yamakhosi ngokusho uphethe yonke into afika azocela ingane ngamshembe beneminyaka noma kodwa ke bengayitholi ingane manje wafika kuhlamba Ushembe amnika intambo amnika amanzi amnika amafutha ahamba sebenzele into afika ayithola ingane. Amen. Ngoba ayikho into engekho la Ushembe Yabutho nje sebutho sikhombula ngiyazibuza ngiyacela ke labesamba nabo bakholwe ngeqiniso. Amen. Ukuze laba abantu abasivakashele babone ukukholwa kunina bese bekhetha inkosi. Amen. Hlanganani maNazaretha nibe munye nilwe noSathane. uSathane akalutho. Uyabhida nje lesikhashana esincane kodwa yena uyanqotshwa. Amen. Wayengeka qoso ezulwini kube uyalo. Waqoshelwa kona ukuthi uyanqotshwa amandla akhe ayaphela. Nkosi yamakhosi
ningayivumela inhliziyo zenu zinonisa. Yona nje abanile anokhumbula uthi nafika kanjani. Uyabona umuntu uma efika la ekhaya eze ngosizo ukuthi kusuka yona inhloso yakhe kusuka kuthando ibizwa Ushembe. Kaningi ukubizwa la ekhaya uyenza kufika la ekhaya uzokhonzela abakini yasebalala abangazabe bayibonele indlela. Wena ke mawuphuma kule ndlela nabo bayakhishwa lapha. Funa ke ube qotho ekhulwini. Ushembe futhi uyisefa, uyakwazi ukusefa. Akhetha abafunayo abayeka abakayekayo. Ngikhethe inkosi. Abahlungu abantu abantu bahlungwa. Njengoba sila sahlungwa thina. Khona elinye ibandla lapho uma kuthina elaba amahluzelo thina sasala. Akubanga phela ukuthanda komuntu lokho ukuthanda kwaba ukuthanda Ushembe. Ngoba kuyinhlanhla kuyibona indlela yaphambili kunokuduka emini. La sikhona manazeli sikuphelele. Amen. La sikhona sisezulwini. Amen. Sisendleleni eyiqiniso. Umuntu leka ufike gula. Angibathanda zilika abantu ubaba ngizandla njengaye inkolo ezinye mina. Umuntu ufike gula. Kunengubo ethandazela lekhaya. Kunabashumayeli abathandazela umuntu ngomthandazo. Abaningi abafiki kumina baphelela kubashumayeli umuntu ahambe seya kubo esephilile. Ngoba la ekhaya kuthiwa kuningi losi. Anokwazi ukuthi mangingaphumi ngithi aphuma abashumayeli ningabe yini ngoba ngiseliphuma kumele izwi ngizongilabo anobheka ke eManazaretha ngibona abantu abangithanda kakhulu angeke ngabona la kufika abantu bamatekisi. Abantu abangayigqoki ngomhlophe bangithanda ukudlula nengozi bomhlophe madoda. Ngiyengibona bengithanda ukudlula nina. Ngoba nina ngishe ebuseni. Ngiyabona ugesi sengokukhela kakhulu wani nosotha kumina. weManazaretha. weManazaretha. Ngiyabona ugesi sengokukhela kakhulu andinina ngiphuma intambo lokugesi za kumina. Hayi. Hayi yazi. Ziyakhala. Isikhala. Angifuni ke leyo nto njalo. Isikhala zonke isibani. Oyenzayo leyo nto akayele. Phela madoda masize esontweni siwe singazile ukuzontshontshelana. Madoda ntshontsha lizentshontshela Ushembe. Bakuntshontshelwa uNkulunkulu. Uyabona amantshontsho ugesi madoda.
Ningindlela zokuhlubuka. Baningi siyahamba nabo kodwa inhliziyo zabo zikude nathi. Bantwana bakaNkulunkulu thambisani inhliziyo bese niba nami ngeqiniso. Amen. Amen. Yenzeka ke ukuthi ukukhanya kufikile abantu balandela umnyama wadesha umfundisi ekuseni. Manje masihlangene lana siyosilungisa indlela zethu esihamba ngazo mhlawumbe uNkulunkulu esiphuca lo mphefumulo wakhe. Sibhala amagama ethi incwadi nokuphila. Manje mawuthi ubhesi kaShembe uyabhala nambalisula. So uShembe uthi asingenise izimini lakhe ngezinto zokugcina. Ikhona into abayazi neyabaNazaretha nina nokukhanya kwezo. Abantu ababona kumina konke kuhle. Amen. Bese bayibona le nto besihamba ukuthi yinhle bese bekhetha inkosi ehamba nathi. Siyacela ngosha ukuthi alungise ukuthina onembeza. Senze okuhle njalo phambi kwaNkulunkulu. Olala ubaba ephethe inkaza. Ungifundela ke. Khona igcineni sokuza abantwana abamaNazaretha angcwele. Lele. Ungifundela Efesu 4 verse 25 kuya 27. Suchaza. Ya nimeona. Efesu 4 verse 25 ya 27. Ngakho lahlani amanga. Ngakho ke lahlani amanga. Nikhulume iqiniso. Khulume iqiniso. Ilona nomakhelwane wakhe. Ilona nomakhelwane wakhe. Lokho singamalungu omunye nomunye. Ngakho singamalungu omunye. Tukuthelane ningoni. Ilanga malingashoni nokuthukuthela. Ilanga malingashoni lisathukuthelena. Ningamniki uSathane indawo. Ningamniki uSathane indawo. Ngiyabonga baba. Nkosibusisa. Ithi incwadi tukuthelane ningoni. Ilanga malingashoni lisathukutelene. Mani ngamaNazaretha noma ngabe yathi uthukutele atingashoni ilanga ngisaqabene nomunye nithukutelelene kufanele nihlangane niqhawulane nibonisane nawo umuntu omunye
Phela 10 years. bese ngibonelana Phela 10. nitshengise phela ukuthi singamakhono esuphini 20. sengiphatha-ke abantwana baNkulunkulu mina amaNazaretha njengoba ngilapha mwenu ngithanda nawe ngokulinganayo Bathula amahlasa. ngiyalimala-ke emoyeni uma ngibona ngiphume esandleni sami ngifisa ngathi sonke isikhathi ngabe nenza okuhle phambi kwami ukuze igama lami libe lihle emhlabeni nasezulwini Njalo. Amen. phela mina uma ngiphambi kwenu sengizonikeza ithemba lokuphila ngizonivuselela ekhonweni eninakho ngoba njengoba nikhulume emhlabeni namakholwa Amen. ngifuna-ke nibe munye nithokozelelane ubusuku nemini ngey'khathi zonke nithandane yona into engiyifunayo kakhulu ukuthi nithandane kabi khona ukhuphe omunye Siyazulisa. Afuna ukwehle idlalile. bafe futhi babaphelele abantu abathi abantu babaphiwe bathi usibandana ngompiwe babaphela bo bantu babona umhlaba uma ukuthi umuntu akaphiwe wena uzophiwa ukuthi kwaphisane nabantu ngoba nana sovuselela uthando kuze sithandane sibe munye uma uthi umuntu awumphiwe ohlala ekhaya bona futhi abantu kuze abantu la abazovuselela uthando kwabanye thokozelelane nithandane ngiphambi kweJehova khona naye wanani ngiyikhathi zonke nami futhi ngokunjalo manithandana ngiyoba nani njalo angiyunishiye endleleni sokufike kwabhombela Amen. Amen. Uyingcwele. Amen. inkosi usisenivile size